Sosha kuhle. Ntumbuluko. Igama lami nguLungilwa kwaHlongwane uNgwane uSangweni, uSangweni libanze lingavulwa abafokazana. Zalwa intombi yakwaNyembe uThwala uMbizeni uSikhandiso umkhonto oduma njengezulu. Nesithunywa sami engihamba naso ke ugogo ukhokho intombi kaMadonsela. Ngizobonga amandla enkolo yakwaNtu. Ngiwumuntu owazalwa ebona, ngithe mase ngineminyaka ewu-5 ngavaleka amehlo. Bangihambisa-ke ngenziwa i-operation, kusho ukuthi unfortunately u-right wami awuzange ube successful. Ngifikile la last Sunday kaMay ngilethwe ithongwa, ngase ngilokhu ngiqhubeka-ke ngoba kusekhaya la. Ngasebenzisa iy'nsebenzo nje njalo, ngithe mase kuyophela uJune ngaqala ngabona umehluko ukuthi hhayi, ngoba u-right wami bowungaboni lutho, bengibona ukuthi kuyakhanya or kumnyama, bengingakwazi uku-recognize izinto. Ngithe mase ngithi ngelinye ilanga ngiyavuka ebusuku ngoba mangilala ngiwafaka ama-specs. Ngibona ama-app sengiyakwazi ukuwabona efonini. Ngaqala ngalokhu ngathi hayi ake ngime ukuyothula ubufakazi, ake ngiqhubeke ngigeze amehlo nangamanzi alapha ekhayeni. Cha impela kuyaqhubeka njalo usuku nje nosuku umehluko uba khona. Sengiyakwazi ukubona ngo-right noma ngingakakwazi ukufunda amagama amancane kodwa soyabona. Izandla kakhulu masosha. Inamandla inkolo yakwaNtu. Uwabonile? Amandla enkolo yakwaNtu. How many years u right mama engasebenzi? Ungaboni. Kusho ukuthi manje ngina 38 ngavaleka ngina 5 years, kusho ukuthi 33 years ngiphila le mpilo yokubona ngehle elilodwa. Okunye nje ukuthi uma ngiyoshintsha ama specs ngo September last year ngoba sengihamba omunye udoctor nje private. Ngifike ngamcela ngathi mina lento yaleli hli iyangihlupha, mhlawumbe i-operation, mhlawumbe ngoba ngangumntwana ngaphazamisa. Ngicela ungenzele incwadi bayongenza i-operation. Wathi hayi sisi lento le i-natural ngeke izisuke, into odalwe nayo. Ngathi mina ngazalwa ngibona. Ngisazomvakashela ke manje maye ngenze eye test ngimcela ukuthi asenze no right bese ngiyambuza ukuthi wathi natural lento and angizalwanga nayo. Ngoba manje phela wathi natural kodwa manje uvulekile liyabona. Ngamanye amagama ngamafishane bethi kuyena lelihlo lakho ngeke liphinde libone. It's your life, accept it, it's done. Kodwa ngamandla enkolo yakwaNtu, ngamandla esithunywa sala ekhaya, isithunywa semboni yakwaNtu, naku amehlo ayasebenza omabili.